Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guys, siyahleba kancane. Omacho ngicela ukuthi aphume kule video asifuna ukuthi usishumayeze ngoba siyahleba. Ozila ozohleba kuphela. Kancane kodwa yabo asihlebe lento elumelayo. Nangu amahle, wenzani amahle? Amahle uyayifihla la ku-social media akunankinga ukuyifihla. Amahle uyavela la kwenye video yachaza ukuthi hayibo awuyi kamfana kodwa phela ngisakusikhona kamfana ibhalitho labamkhomba khona. Sithi-ke thina amahle useThekwini nabangani bakhe vele la ehlala khona uyafunda. Qi indaba ukuthi uSibindi kufika amaphoyisa Mbumbulu. Lamaphoyisa ngokwesolezwe angazi naliphi iphepha bathi ubeno amahle. Hawu bayabhala ukuthi ukubhala kwakhona sengathi bahlala ndawonye. Mase silalela futhi nakule video babumsele kachaza kuyona engathi uSibindi uhlala eBhalitho. Okusho ukuthi amahle uhlala lapho. Hawu manje siyababaza. Hayi phela uthi sibabaza kakhulu siyababaza. Kwase kwenzeka umhlola ke. Angathi phela manje sekuvela ukuthi amahle uhlala noSibindi, amahle ilo o-actor noSibindi, o-actor kuba u-first wife wakhe kwizingane zesithembu. Abasadiniwe lapha ku-social media guys. Kunabanye odade ngiyanixoxela ningahleki. Bayazisho ukuthi have bemature ngoba bona abakhomenta nje baba mindful kanjani. Hayi ukuthiwa uSibindi uhlaselwe amahle. Sibabaza leyo ndaba ke. Cha sisababaza ukuhlaselwa. Kodwa manje ngathi lena eyokuthi bekukhona amahle yiye wrong kakhulu. Kanti bodadeni njani? Ngoba lapha kwingane zesithembu siyalunguza khona umjolo weingane. Ngathi mina izwi lethu selihambela phela. Niyakhumbula kufika uNosipho ngixuba izinto ezinini ngixolela. Kufika uNosipho ocela samemeza wasilalela loya. Hayi sithi mase kufika omunye after uNosipho asisayingeni abayibonele ngoba bayijolela kuyoze kuthiwa sinenkinga nabantwana uyabo. Wafika amahle savela sasenje sizogoqa izandla zethu sibuka i-TV show futhi mawukuthi i-TV show ihamba kanjani mayeshiya uyashiya okwakhe. Kusho thina ke labe sade siphela simemeza sixosha uNosipho ngoba sesithi uNosipho wenzani. Amahle ke savele sayithulela ke sabuka ukuthi okay uthi uyangena la usho ukuthi uyijimele lento uzoyibona into ayenzayo. Mina sengididwa yilabaye belokhu beyiqhuquzela ngapha ku-social media eceleni bethi bona bamacho. Yini lento sibahlupha? Akusachazwa guys. Baya-actor nje bashutha enye season izingane zesithembu. Hawu ngoba manje amahle mayifihlile yibo futhi akaveli ngani amahle ayikho yahawu. Bafike bedlala kuba uBig Sister. Kanti lento yazi njani amahle akezwe ngimtshela ningabudlali kuba uBig Sister again. Siyambona lapha ku TV show akashonga izinto eziningi kodwa sambona ukuthi ayi engathi akayizwa lento le akayifuni izeluleko. Ngathi ufuna ukuyibonela. Manje labafike bedlala kuba uBig Sister bedlale sakuthi wena amahle ehamba hayi ngoba ku-Big Sister wokuthi kusuka sekujuleni kwenhliziyo ukuthi ngempela awukodwa dade wenzani. Uyayibona lokho ukukhuza lokho. Yabo lokho ukukhuzana okucishe kufane niyabona lapha ku Married at First Sight le ndaba le ethe ibhamuka kwase kuvela udade wavela wathi uzokhuza kodwa futhi mayekhuza kubuye kuzwakale kukhona ingxenye athi kodwa akazange ngihluphe. Manje ngeke ukuthi umuntu omxoshayo uthi ngicela uphume kuye ngoba umuntu ongekho right wena futhi uphinde uthi akaza kuhlupha. Nanokuthi phela ngeke uzwe ukuthi komunye ngicela umnyeke wena ungamnyekile. Lona uzovela esikanti wena umnyekile. Hey Nkosi. Guys ngiyaxolisa umgo ngenza ngiheme. Uyayibona leyo nto le ifana nokuthi hayibo kahle. Musu ukuzoba i-motivational speaker ngakubizanga ngoba banjalo dade angisho ukuthi khona right khona wrong. Uyabona lento yokuthi uthi wena komunye suka lapho kodwa nawufuna ukusuka lona phela naye ufuna ukwazi ukuthi wena usuka ngani.
Uvele buka ukuthi hayi nangu uyangibhedela-ke. Usho kanjani ukuthi angisuki ngoba angibizwanga wunye? Umtshele futhi izinto ey'khona uthi kodwa suka lapho. Awusuki ngani wena? Ngoba phela yabo ma umluleka usuphumile vele uzosho ukuthi okay izoba khona lento emthashayo ukuthi mhlambe kuyabheda. Manje bakholwa ngokubona. Amahle bamkhuza phela ku-TV kodwa asho ukuthi akakhuzekanga. Nangilapha eBhalitho. Manje sine sesicashile sithi hawo sesichaze kangaka ukuthi ingane ithe iyafunda washo cima kanjani. Nje isaqhubeka nalokhu ku-etha. Angazi sekulumelelani-ke manje. Angithi uyikhethele. Seyalumela. Kulumela kulabo dede bamacho. Ngoba manje le ndaba bangenaphi ngoba kugqekezelwe laba ababalwe yiso lezo. Akufakanga owesithathu. Le ndaba le siyajika manje ayisekho ngokuthi kugqekeziwe uSibindi uhlala eGoli uhlala eBhaliso. Hayibo. Enganamisele kule yona. Angazi ukuthi ngathiwani kuyi iqonde nje ngoba ungathula nomsindo. We guys, udaba belungokugqekeza kwantshontsha imali. Sishifte yonke leyo nto ngoba manje ekugqekezeni kuno amahle. Sekuhlelwe amahle. Kodwa ke thina siyesibona. Kanti nanihlala kuphi la? Hey, bujole ingane kugowe thina ngapha. Ngoba manje inkinga sekukuthi uSibindi ubeno amahle. Guys yenziwa yini lento le angazi namhlanje nami ngiyayenza kodwa angiboni sengiyabuza ngoba phela naba abajulayo uSibindi ubeno amahle kwangena igebengu zazenza amaphoyisa yabo leyo ukuthi ke ubeno amahle nikuthole kushiso leso nathi amahle siyafuna ukumxosha kodwa sesibonile ukuthi ngeke asaxosheka uyabo. Sayisuke zathi ke ngeke phela sihambe sidlala ukuba big sister singaminywanga. Banayo imindeni yabo. Singikhuluma ngayo amahle. Nazo lezi igebengu khona sebehleba amanga la bethi mhlambe bezofuna yini. Guys niyangibhora yazi ngiyakhumbula ukuhleba nani kodwa isimo sengivumeni. Sekuthiwa nezigebengu mhlambe bezofuna yena. Yena amahle uyini lento asenza yona. Sithi thina useThekwini hawu guys nizwile sekuphathwa nokufunda ngeke siblame igebengu sizoblame uSibindi. Amahle uyafunda useseBhalitho ngena negebengu usekukhona indawo ethi engazuphazamisekile esikoleni yaye ungenelwa igebengu akukho right kodwa manje ukuthi lento kuthiwa yenzeke manje yasimphazamisa yenzeke manje waphazamiseka manje noma vele sebeyabhala nama ngisazi ke gazi ukuthi khamba kanjani ema-university sokubhalwa kanjani. Kodwa ngizonixoxela ukuthi yabo nje indaba yokugqekeza nezigebengu nemali entshontshiwe ayisekho yonke leyo. Sekumele ngokuthi uSibindi uhlala eGoli kodwa uyavakasha eMzumbe. uSibindi eBhalitho shuthi uyadlula khona. Le ngane le enikhulumelayo ukuthi ihlala eGoli uvakashe eMzumbe uvakashe eBhalitho mina ngintshele kuphela ulapha izingane zesithembu ngoba senididwe ukuthi ugqoka amasudu manje. Wathi laba ngiyababeka bobabili for isikhashana angimile kulento engisi ngiyayenza. Manje ngiyaxaka ukuthi nisisenithatha play information ukuthi useGoli ukuphi ngoba nami ngathi ngiyalunguza ukuthi uSibindi usehlala nalabo omalume laba. Hayi siyambona yena uyazama into zomsebenzi kodwa ngiyambona ukuthi uSibindi niyawubona nomehluko Nkosi yami xolani ngicela ngixole kulobu kuhema kwami ngiyaxolisa. Niyawubona yini umehluko uSibindi uthanda kakhulu ukupostela bomalume ahlala nabo. Okunye nokunye ukuthanda ukubeka ngemuva akathanda ukukuveza. Manje naku ukuthi useBhalitho useMzumbe useThekwini useGoli nithathaphi ngoba yena usocial media wakhe mawuthi uqalaza nje udlula ushesha ngoba phela a60 sothi ugxila. Uthanda ukupostela bomalume alobe ekhuluma nabo ukuthi isithembu sinjani. Futhi ngathi khona i-attention ayitholayo ndawana khona lapho. Lena yaseBhalitho beyingeyigebengu.
ukuthi-ke sesithole into entsha ukuthi hawu Amahle wasuhlala lapho cha ngeke sibuze okuningi besithi phela Amahle uthi ulindele usuku lokuthi abe ngapha-ke sezobonwa kanti usehlala nayo uSibindi. Sekuthiwa ngayo uSibindi lento leyo ukuthi kuyahlaliswana, uyahlalisana eGoli, uyahlalisana eBhalithi. Kusho abambonayo-ke guys. Thina besibamba indaba yesolezo. Sesibabaza ukuthi hayibo, kwase kubika igemegeme ey'ngaka engenza izinto ey'njena emncane kangaka. Ithini lento? Abanye-ke base beyasola bathi hey, mhlawumbe kumayelana nebhizinisi alenzayo, mhlawumbe bayamsabisa. Abanye bathi ababoni kahle, yabo? Abantu-ke bohlezi besola. Mina ngixoxe ukuthi yonke lento yobugebengu nemali elahlekile nokuthi besola ngedakamizwa, izibhamu ezingekho emthethweni, human trafficking, yonke leyo ayizwakala. Into esisinda ukuthi bekukhona uAmahle. uAmahle uyaphi eBhalithi? Uyaphi? Amahle asizombuka thina mayibuya ne-TV show ukumkhuza. Sicabanga ukuthi nje lo ofike before uAmahle okunoSipho kwakumele afunde kuye. Sakhuluma la samemeza haze sakhomba iy'nyoka ey'ndiza sasho yonke into samxosha. Senzela yena ngoba sasuke sathi hey, umntwana lo uxoshwe yini manje? Uxoshwe yini? Ngoba phela uSibindi wadelela into esingayazi. AsinoSipho yena uzosizwa. Hayi mayefika uAmahle ubuye ehlale njengomangwabi laphaya mayisekhuluma. Ese futhi yena uyabona ukuthi kwenzakalani. Asathi okay-ke, sharp ntombazane. Hayi phela manje guys ngeke phela nasi koze kuxatshwane nathi besifune kuthiwe yithi esilwa ney'ngane. Hawu siyabakhuza abakhuzekayo, abangafuni ukukhuzeka sizoma lapha emva kwabo. Uma futhi sebethe bayashiya sibaduduze kuphela ngoba phela ayikho into esizoyenza. Ngeke senze ngathi yonke into sinamandla okuyishintsha. uAmahle eBhalithi ufunani? Ufunani Amahle? Ngoba manje sekuthiwa iy'gebengu nje zimphazamisile esikoleni. Lezi iy'gebengu bey'funani? Ningasho ukuthi iy'gebengu bey'funa uAmahle nina nite. Niyadelela ku-social media. Le ndaba yokuthi bekufuneka uAmahle ngoba akalaleli. Shuthi iy'gebengu bezosenda imessage ukuthi akazudlala kahle. Bazohlala. We guys, ningaze nithi lo une-mental breakdown. Kade yonke lento nje ngiyibona ingihlekisa ifana nenganekwane because umjolo wey'ngane. Into engihlekisayo kuyo ilabo dade abathe thina ave sikhomenta kahle, ave si-positive. Sebeklinywa ukuthi uAmahle ubeseBhalithi. Sebeklinywa nabo ngathi bakhona la kulo mnakwethu waSibindi. Ukuthi uAmahle ade seBhalithi sekubaklinya manje kuyabaphefumulisa kabi. Baze kusho bona kuqala bethi yey akaphumela obala uSibindi asho ukuthi uya-acta noAmahle. Hawu hayi mina bengithi abayeke izingane zesithembu bengene kuthando nesithembu ngoba sebenza izinto zabantu abadala. Ivele leya show leya imi kancane ngoba manje ivele ishow ihambe ngolayini owodwa. Uyabo, ishow ima ngenyawo uma uSineya ekhuluma. Uma nje uSineya ethule sekuhamba ngolayini owodwa. Yabo, masho ukuthi indaba Amahle noSibindi injani. Futhi uyayazi-ke uSibindi ukuthi inje. Ayi niyangihlekisa kodwa guys ayibo. Mina ngihlekisa ukuthi nje sisababaza ubugebengu. Lena ya-Amahle sekuthiwa kusho bani ukuthi uvene kusho iphepha laba bey'ndaba. Nakhu-ke sebethe Mzumbe iputshuza obani indaba. Mina ngibuye ngibasole wegazi ukuthi bayafonela amaphepha mase beyayithusa. Uyayibona leyo nto?
osaziwayo ngiyabo ukuthi banawo lowo mkhuba ukuthi yibo ozofika afonele Isolezwe ethi ngoba sekukhona into ayenzayo ethi kwiSolezwe nasi sigemegeme ngempela Isolezwe lisho ngoba Isolezwe lazi ukuthi usaziwayo leyo ndaba soyithathela phezulu uyabona ngoba nje ngivele ngingasakholwa angikholwa ngempela ngoba ngiyibuza ukuthi hawo la Isolezwe indaba zengaka emhlabeni lena balandela kanjani balandela bona hayibo ziningi igemegeme ezenzakalayo uthola nale Isolezwe sele report lona nje Isolezwe angilithembi kahle kade futhi Isolezwe la khomba number 5 osehlala emizombe engakaze bekhona hayiba kwethu ngicela ingixolela into eyenzeka kimi ngi-understand kade ngagcina ukukhuluma ukuthi egazi bengingekho right ngathi bengiphethwe i-COVID manje-ke ziningi lezi ndaba zenzeka ziningi nama-comment ngiyawabona ngithi hawu ngizoyibamba ividiyo ngivele ngikhathale hey cha yabo lo nyaka ungithusile ngoba nje ngilobu ngisolile ukuthi i-COVID ikhona Hase-ke nganifakela ukuba negative wayisusa inkulumo amahle sesikhulume kanje kanti uhlela ucashe lapha eBhaliso hayi amahle sechazelana ukuthi nina ningacabanga ukuthi umshado yini kwasha kwacima ukuthi yamchazela ukuthi umshado uhamba kanjani uhlele eBhaliso hayi kodwa engaphazamiseke esikoleni le video ayikho serious bakithi ningaze nifuna ukungishaya ningaxabani amahle akalalelanga mamiyala lapha ku TV uzohamba ungasabuyi la ngoba uzosuka uhlangane nalokho uhlangane nalokho manje inkinga ukuyala umuntu esahleka yabo ngoba nayo vele ethi inganekwane lebushuthi unomona ngokuthi usehleka nami kanti uzobheda hayi ukuthi ngisini nangikhuluma kabi ngisho into esengiye ngayibona nje kaningi sengikhuluma njenge-1K ngize osafuna i-approval komalume osancike komalume efuna ukuzenza insizwa le komalume uyamthemba wena ngempilo yakho ngiyasho nje ngoba phela kunezigaba lapha ekukhuleni lo usafuna ukubonakala komalume uyabona omalume ayancika nabo ebachazela ngesithembu naye kodwa isithembu sakhe enganaso uyamthemba Usiwa-ke nangu-ke lokho kuzothiwa nangu lo anti lo sofuna ukuzokhuluma indaba zengane ngiyayixoxela mina ngiyayihlebela futhi ningangisathi-ke serious ngoba ngikho serious kule video bengizohleka nje ukuthi siphume nini ekubabazeni ubugebengu sesizobabaza ukuthi amahle ucashe eBhaliso hayi kodwa shuthi kubo bayazi-ke papa yini guys ngaze kube kufika indawo ezilumelayo ngihambe ngiyocecwa mase angisafuni nje into engikhulumisa kakhulu sengikhuluma kancane ngijike ngamane ngeme angifuni futhi ube ngathi ngiyaxova bengibabaza nje phela kodwa dede bayafika la thina ukuthi simature mase kuthiwa qina ngusibindelo amahle baya-etha bona manje usungasazi usinasenisha sengathi indaba le nani niphakathi kwayo